Le ntwana umrembuli inginyanyise kabi. Ingenela endlini etshontsha umdoko wami wokugcina. Wena mrembuli usuka le uzotshontsha umdoko la. Ngiyibambe ngempama eyi-1 uma lo BIG abe inspired asukuma icoshe ngebhathu. Ngiyakutshela kunokuthi ihambe ivele icabanga ukungigwera. Wena kwethu uzophuma la ngoba usobucinile ngathi umcwebe enkongo. Nalo malume wakho lo mzimba extra ngathi uzongafulela uzophuma la. Wena ungakhulumi wena. Kokucala unobuso bejuba. Ngenhloko engathi uhalele kuyopheka amabhontshisi. Umalume wakho lo ngathi lento kumele abayithathe engana kungozi. Ngathi ngincindi kamzana. Ngiyakutshela ummenshina kanje uyazidlulela. Angene. Angeke ngiyenze next nini. Aningithusi. Ayikho into engizonyenza yona, aningithusi. Ngiyakutshela msheshisa mbeke ehlomba ahambe naye. Besutha ama-troops wakamavovo eze kumzanywa for round 2. I-timing yabo ibe perfect ngenye indlela eyisimangaliso. Adedele le ntwana umrembuli abhekane nabo. Ngiyakutshela umzanywa akabuyele emumva.